Ngithabafowethu laba zihlobo zami. Ihlobo zami, bangani bami, bafowethu, ngani zakwethu, ngiyanibingelela. Igama lami nguMashiya, uSibusiso ngokaSithole. Ngidabuka phansi le entabeni zaseMkhanyakude, ngaphansi kwenkosi uMdletshe kwaHlabisa. Isigodi, Mpanzakazi, Umhlathi, kwaQokubani. Cela nje uma ukuthi uyaqala ungene kuleli khasi lethu, ucofoze subscribe, uthene on i-bell ukuze ushophaze ukunotify ukuthi khona izinto esezifakiwe la kwi-channel yethu seziyakhala ibiliboco. Kanti-ke bafowethu ngizothula udaba la oluthi zingenile iy'ncomo ne-albhamu entsha kaKhuzani Mfowamposi phansi enkandla esihloko sithi ngilwa namantombazane. Njengoba kamuva nje kwavela ividiyo khona lapha ku-Facebook ka-King Bhaka, inyanga yaseThekwini, umfokanzama enconcoza ehalalisela uKhuzani nge-albhamu yakhe emnandi ayikhiphile. Kanti nami nje uqobo impela ngifuna uqamba maba mangalihle iqiniso isebenze kakhulu insizwa kulokhu, ishintshi nje kakhulu, ingoma zazo zinomlayezo kakhulu. I-albhamu yakhona uma ufuna uyilalela ufuna uhlale phansi lapha, yabo, uzoyithola ezokusumisa ikugidise, uzothola ezokujulisa uzayi cha iyakhuluma le nsizwa. Kanti-ke mbukeli wami thokozela nansi ividiyo elandelayo kenyanga uKing Bhaka umfokanzama. Danko. Khuzani Mpungose kule album yakho Khuzani oyikhiphile izwa ngami inamandla mfana. Why ngithi namandla? Ingoba awucabanganga izinto eziningi, uvele waqonda ngqo, u-upgradeile kule album, wawu-upgrade uMaskandi futhi usebenzile mfana la kule album. And kule album ngathi umprofeti baba. Kule album into zenzayo zidlula inyanga eziningi engezi iprofeti. Uyabona mfethu ayikho into ebuhlungu njengokuthi abantu babethandana kube mnandi. Abanye baze badele konke ngethandazo wabo. Abanye mfethu baze beke ngisho lobola kikizwe. Kodwa mase bexabana abantu bese beyakhohlwa okuhle ekade benzana kona. Omunye mase eba yinja, asho athi uyinja wena, baze bathukane nangezici zabo public. Sebekhohliwe ukuthi before bathukane bake bajabule. Uyabona lesiprofethi osishilo wathi namhlanje kumnandi kodwa kusasa omunye uzoba yinja, omunye abe impongolo. Kumina Khuzani ube yiqhawe kuleyo ngoma. Ziningi ingoma zakho ngizilalele zonke, uyinkunzi la. And into engiyithanda kakhulu kule album baba, awutalabhanga, because ubonile ukuthi lento yokutalapha kahle abantu enjoy, abantu abane buying power lento yokutalapha. Akekho umasipala ongathi let me invest 500 million to your business ngoba ungitalabhela kahle omunye umuntu. Instant ungawuluza u500 million kuthiwe into yeni nomsindo, into yeni divide abantu. Kodwa uyabona ungatalaphi kwakho kule album baba, ukhombisa ukuba business minded, ukhombisa ukuhlonipha futhi uMaskandi. Ngiyalithanda ukukhuluma iqiniso. Ngenhlanhla iqiniso ngilikhuluma noma ingubani. Umehluko ngithi mangikhuluma ngomunye, kanti vele into nento abakhona ama-camp mhlambe enye abanye abantu abangayi-understand into spirituality bathi hawu King Bhaka ucheme nobani, uKing Bhaka ucheme nalo, mina ngicheme ngisesenta. Njengoba ngincoma uKhuzani, ngelinye ilanga ngizoncoma omunye umculi. Angifuni ukufihla lokho. Umenze kahle. Ngelinye ilanga ngizomgxeka omunye umculi maye ebhedile. Ngiyomgxeka nje ngoba ufuna simgxeke ukuze afake more effort. But Khuzani zonke ingoma zakho njengoba sengihintele eyodwa khona ngisho eye gospel baba othe mawuyishaya yangithinta. Khona ingoma zikaMaskandi ziningi ngengilokhu ngizisho, ziningi ziyatrenda, seyishaye ngisho ama-million ezinye, uyinkunzi lapho. Kodwa lento yakho yokuthatha uMaskandi
wawubeka kule level yale album yakho, mina ngikushayela izandla uyinkunzi. Lento yakho ukuthi ukwazi ukuthi ngale album kunabalandeli abaningi abaqhamuke kumaqhawe kaMaskandi ahlukahlukene abafikile bazojoyina ngoba befuna lolu hlobo lamaskandi olenzile. Uyinkunzi mfana, uyinkunzi Khuzani Mpungose, uyinkunzi. Ngicela futhi Mzwane ngikugxeka ngelinye ilanga ongibeke, ngicela ukuthi ngelinye ilanga Mzwane kuthiwa ngiyakugxeka, kuyobe ngikugxeka ngokweqiniso nangokuthembeka, kuyobe ubhedile inkunzi. Kodwa mawenze kahle ngiyohlala nkuncoma, mawenze kahle ngiyohlala nkuncoma. Nomunye umaskandi futhi benze kahle ngiyomuncoma. Ukuthi abanye bayanyanya, angisebenzi mina ngokupretenda. Njengoba ngincoma lokho, ngincoma from the bottom of uzwane lami. Sebenzile inkunzi Malanga, siyabonga koMpungose. Siyabonga edlozini la komama wakho. Siyabonga kuyidalwa ngalo msebenzi owenzile. We are very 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 proud of you. Show mina. Show mina. Ngithi ngamanje angifuni ukwanda kakhulu. Sengilithintile likaMngomezulu. Ngalithinto lo Khosi FM. Khosi FM sicela ningasixoxeli.